mangaye kabi bashoko kuyisonto angibingelele osukwini namhlanje ngo DJ asiyigama ngila enqabeli ministries ngaphansi kaMprofeti uXaba ubaba ke uye wacela ukuthi angidlulise nakho ngisho ukuthi ama 1-on-1 ayatholakala ngalezi izinsuku kulesine umgqibelo nesonto njalo nje uyafika ngo11 inkonzo isuke iqala ufike ubhalise igama bese kuthi ke emveni kwenkonzo ilapho ke sekwenzeka khona ama 1-on-1 esekuqaqela zonke izinkinga ozenazo ziwasho ke lezi zala ekhaya enqabeni ministries angiqale ngananka amanzi asolwandle ayinsebenzo enamandla kakhulu umprofeti ahambile wayoyilanda lamanzi ke ayatholakala uyageza uyafutha uyachela ngawo ungakhohlwa ukuthi uyakhuluma yonke into oyenzayo uyakhona ke futhi nokuthatha ispade uchathe uzihlanze ngaphakathi ingaphakathi lakho bese kuthi ke uma ngingena la iswasho lesi esinamandla kakhulu umkhucululi njengoba uzwa negama sisho sithi umkhucululi uyaqhuma uyageza uyaphalaza ngaso sisusa onke amathunzi amnyama amathunzi afakwa abathakathi uyakhuluma uma usebenzisa lesi siwasho sala ekhaya ngibuye futhi ke ngize kunayo insebenzo enamandla kakhulu amafutha lawa noma ngabe unecala ufuna umsebenzi ufuna inhlanhla ayavula kakhulu uyawaxukuza nje uthi uwakhulumise ebese uwathi nje kancane uthatha into zakho uyahamba uyala oyakhona noma ngabe unecala liyofika liphele noma kanjani ijaji liyoshaya isando lapha lithi utholakala ungenacala umsulwa uma usebenzise lamafutha ngibuye futhi ngize kunanti itshe leli eliyinsebenzo yasolwandle liyatholakala uyasho ukuthi ufuna elokubethela noma ufuna ozothandaza ngalo uma ulala usuthandaza uyaliphatha ngesandla ukhulume konke okufunayo ukhulume nangezitha zakho ucele konke okufunayo uma ngabe uzobethela ekhaya uyaligubhela ulikhulumise lixosha imoya emibi libulala izinto ezimbi ezafakwa abathakathi uyakhuluma uma ngabe ulisebenzisa likhona liyatholakala uma ngibuya nje ngize kunawo amakhandlela kubalulekile kakhulu ukuthi ube nawo lamakhandlela uyathandaza ngawo ucele konke okufisayo uma ngabe uthandaza uyakhuluma uma uwasebenzisa uthandaza kubalulekile ukuthi ube nawo lamakhandlela ngibuye ngize kunazi izintambo njengoba uzibona ebomvu nemhlophe le ebomvu kuthiwa uchitha izitha ilwa straight nezitha zakho iyazichitha zihlakazeke le emhlophe uyasho ukuthi ufuna ikusize mayelana nokuthola umsebenzi noma ukuqeda icala noma ukuthola abantwana noma uqina ufuna uqinela isibhamu noma ufuna eyenhlanhla ikhona ke futhi eyaba isprofetho sezulu uyayifaka okhalweni noma uyifake lapha endlini ngasekhaya ziyasiza kakhulu zithole ube nazo izintambo zala ekhaya mangena lana ke insebenzo enamandla kakhulu le umanqoba uyanqoba ngayo ixosha imoya emibi uyachela uyakhuluma ungakhohlwa ukuthi futhi uyageza ngayo nasesibayeni mangabe umuntu onemfuyo ofuyile uyayigubhela phakathi nesibaya umgodi nje ongafika mhlambe noma edolweni uyifake phakathi ukhuluma ukuthi imfuyo mayande ingantshontshwa futhi uyayithola kuyakusiza kakhulu lesiswasho insebenzo umanqoba lesi insebenzo le enamandla kakhulu uyageza uyaphalaza uyaqhuma uyakhuluma uma ngabe usebenzisa insebenzo ubaba umprofeti abuya nayo empophomeni inamandla kakhulu ungakhohlwa ukuyitholela yona uma ngabe ke sengibuya ngiza ngapha ikhombo le encane le ihamba ke insipho yala ekhaya uyageza ususa amathunzi amabi izinto ezafakwa abathakathi ngabe mhlambe wembathiswa imidliwa
imoya emibi uyageza uyakhuluma ihamba nomkhucululi nomanqoba bese ihamba amafutha okugcobisa uyawakhulumisa uyawaphuza futhi mhlambe uphuphe udla bedlisa ebusuku uyawakhulumisa uwaphuze uyawagcobisa uyaqaba futhi nangawo ikhona ke nenkulu kunale ikhombo ungakhohlwa ukuthi mawufuna iwasho zala ekhaya ufonela kulama number asescreenini zikhona uzitholele ngiyabonga Inkosi So God, mdalo wezulu nomhlaba creator of planet heaven and earth, uNkulunkulu obaba God our forefathers, uNkulunkulu okhokho God our progenitors, uNkulunkulu womkhulu God of predecessors, uNkulunkulu ogogo God of female progenitors, uNkulunkulu wezizwe God of the nations, mahluleli adjudicator, olungileyo the good one, uNkulunkulu weyidalwa God of creation. ngiyabonga namhlanje I thank you today ukuthi ungilondolozile that you served me. ngingekho kule ndawo I was not on this place. ngisemsebenzini I was at work. ngiseyindaweni ebengihamba I kuzo was wherever I was. ulondolozile umphefumulo You wami saved my soul. ngiphambi kwakho ke Of namhlanje the presence today, ngicela zonke izithunywa I'm asking for all the messages. izithunywa engihamba nazo Messengers that are with me, maze ngibheke namhlanje let take care of me. nalezo eziboshiwe Those that are in captivity, ezahamba inamacala not left with some transgressions emndenini wakithi within my family. ngizocela ikhunjulwe I'm coming to ask them to ngoba remember khona them kwami la because of my presence. ngicela ukuhlanzwa I want to be cleansed. zonke iqalekiso All the curses, nezinkulumo controversies, controversies okwasemndenini wakithi within my family. ngiyacela I'm asking bonke ubuthakathi all the witchcraft practice obabukhona that was there emndenini wakithi within my family. ngicela ngigezwe kubo I want to be acquitted and cleansed from. mangihlanjululwe I must be purified. mangigezwe I want to be cleansed. makuvuleke izinto Let zami my matters be released. onke amacala All the trespasses abantu bakithi of my people. uma ngifike kule ndawo If I come to this place, onke awathethwe all of them must be held. onke asulwe All of them must be reversed. asulwe phekwami Must be dropped upon me. ngihlanjululwe I must be cleansed. nenzalo yami My offsprings, nomuzi wasekhaya the homestead of mine, mawuhlanjululwe let them all be cleansed. mangigezwe I must be washed. mangigezwe I must be washed ngensipho yasezulwini with the soap of heaven. ngensipho kamoya Spiritual soap. sayihlombe Give a round of applause, children. kukhona isifundiso okuthiwa angisifundisa There's a philosophy that I'm instructed to pass through you. I'm sure ngizawuthatha 5 minutes It's going to take about imzuzu emihlanu or so. khona abantu abacabanga ukuthi mabe nayo yonke into emndenini sebewonkulunkulu kulaba abasemndenini People think that if they are well off within the family, they are like deities. abantu bayibone sebebakhulu Great, akasabazi umuntu odadewabo nabafowabo cannot pay attention to the akasabazi sibling brothers and sisters. ngoba usehamba ngemoto He's riding the vehicle. senemali He's uyasebenza well off, employed and all. abesefuna ukuthi bonke abantu bakubo You want abangasebenzi everyone, babe unemployed ziqathalala people, to be like grovelers, babe yimikhovu to yakhe be like a zombie to him. afuna ukuthi kuphase izwi lakhe He emndenini wakhe must be the one who's speaking only. uma esekhulumile yena akafuna ukuphikiswa Whatever he spoke cannot be ngoba uyintombi reversed enemali because he's uyinsizwa la ekhaya ngoba unayo yonke He's into well off. ufaka isaka endlini He's a breadwinner. nabadlayo badla Those ngaye people is a breadwinner. abesefuna ukuba uThixo One would like to be like praised. uthi bonke abantu abafowabo All bamkhothamele the sibling brothers to bow to him. angabi nakho lokho kuthiwa You not yini have usithoba bathi The ngesilungu humility. humble The humility will never be found. abese khohlwa ukuthi lento iphiwa iphethe Forget whatever he has. akuyona yakhe It's not his. lento iphethe He doesn't uyinikezwe have is offered to you. zithunywa But zalapha the kini messengers of this home,
ukuthi uzosiza come la and ekhaya help the family here. uzoba To isibusiso come to be a blessing. hayi uzofuna Not ukukhonzwa to come to be praised for that. Yeah. abantu abaphakamayo People that are arrogant. mabe nemali baphakame If they elitshela are very proud. They are well. izibusiso zakho Blessings of yours. zihamba nomndeni wakho They are going together with your family. umuntu okhohlwa ikhaya One who's kubo forgetting at home, akaphumeleli one will never get breakthroughs. abantu abathi mabebusiswa People that uNkulunkulu are getting blessed by God, ebese befuna ukukhonzwa emndenini they want to be praised and bowed for Noma within the sebe family. wrong, Even if bafuna ukulalelwa. they want to be bowed for. kuhambe On a long run, izithunywa zekuphuce lento na messengers will take it away from you at the end of the day. ngoba akusho ukuthi uma Does ngabe not necessarily mean unemali. that you are wealthy. abantu bakini sekungabakho Your no people, you don't own them. bakubona bakho They are not yours. ngilapha nje nonke Yes, I'm anibona here, abantu all of bami you la don't belong to Dr. X, all of you. nani ninezithunywa zasemakini Messengers of okuyizona the ezinilandile Father, zanibeka kule they ndawo collected you from Nibekwe your homes. uNkulunkulu You are wenu. brought in by your God. uma waphiwa If you are gifted, isibusiso semali the gift financial breakthroughs and all. uma kukhona ofuna ukwenza okuthinta umndeni If you okuthinta want to umsamo perform some ritual there at home, akufuneki ukuthi ukwenze ngokuncikisela you don't have to do it like with Uncikisele laba arrogance. abanganamali. And people that don't have money, and khona abantu into abangayazi some people are ignorant about it. umuzi nomuzi Each and every home, unomkhulumeli there is a spokesperson walapha emsamo there by ancestral platform. umsamo akuyona into Ancestral platforms not just ongamele an uyihlomekele. ordinary place, just can go there recklessly. noma ngabe umuntu olapho umkhulumeli The akanamali spokesperson has got no money. wena unemali ekhaya You are wealthy, umfowenu well omkhulumi off, wasemsamo brother, funeka ukuthi brother, there is umhloniphe one. ngoba You must uyena respect that ophethe one. izibusiso He's the one okuxhumanisa nedalwa la ekhaya who's mediating you with your ancestors. ngikhuluma izinto ezidibhuko abantu Shulangambe. abantu abangayifuni Oh, some people Ngoba don't like abantu banede ukuba it. Some nemali, people, when ebese they have money, bengabafuni abafowabo. they don't like their brothers and sisters. yiyo inkinga ehlasele That's the kakhulu problem abantu that is bakithi attacking Africa. nibona nihlupheka nje This is kangaka why we are suffering up to this. umuntu okushisela impepho The one who's enticing the Emsamo. ancestor for you, there by ancestral platform. usuke egcotshiwe egcotshwe zithunywa zakini anointed by your ancestors. akufanele ukuthi ube Don't nenkinga have to have a wena problem nomuntu with this okushisela one. umsamo The one who's ngoba presiding for you, there by ancestral platform. uma ekushisela impepho He's enticing the ancestor on ekhuluma on your nezithunywa behalf. zakini enenkinga No, nawe with problem with you. akazukukhuluma kahle He may not ngokukhululeka speak freely there. izinto zakho angeke Your zilunge matters may not get organized. uzokwenza izinto singalungi kanti You do things lo muntu that are ufana out of order. nani It's uyabona like, umuntu ophethe umsamo A person who's uma in charge esengenwe there, yimimoya one is yobudimoni infiltrated by Uyawubulala the umndeni. spirit. One can destroy the family. ngoba umuntu ophethe umsamo mangabe One who's in sengenwe charge umoya there, infiltrated womona by evil spirits. angama of akushisela envy impepho and kade jealous. akakushisela One will impepho bend it, siyakuphambanisela you're doing things upside down, everything. yikho kumele kube khona ukuxhumana That is why there must be a connection phakathi komndeni within the family. odadewenu abafowenu kumele Siblings, kube khona sisters, bathi siblings, peace brothers, uxolo uxolo, zonke tranquility. izinto ezilunge That kumele everything kube must be khona on. ipeace There bathi must be uxolo the harmony. halungekho uxolo If there's emzini no wakini harmony angeke within your niphumelele family, ekhaya there'll be no breakthroughs to all of you.
funeka ipeace There must be an harmony. nalaba bahamba bengayithandi ipeace ababelwa abasathanda ukuyenza le They yanto don't like to carry on. nina kumele nenze uxolo ukuze laba abantu nikhona ukuthi baxolelane They must forgive each other on the realm of. anikwazi ukuthi ungathi wenzela umuntu It's impossible. Nenza uxolo. We are reconciling. nicelela abantu asebahamba emhlabeni but nina ekhaya nina ninalo uxolo qobo lweni emphilayo kumele uxolo lube khona phakathi kwenu ngaphakathi ukuze lento enenzayo iphumelele ibe nesibusiso That one must have a blessing at ekhaya home. uma ngimela If I'm in a prayer, kufuneka ukuthi ngibe discipline mina qobo lwami kibe umuntu disciplined prayer. nokuhamba kwami The manner in which I'm walking, nokukhuluma kwami the manner in which I'm communicating. yebo singena lapha We sibabi come here very bad. singena la We come in here. singena la sineyinkinga zokuthi ezinye inkinga ezisibambile ziyinkinga zabantu abaphila emndenini yethu People are hereditary That's from why our nithi predecessors. isikhathi esiningi In most cases, uma umuntu engena ngomnyango one entered through the door. uze ungamjaji Do not hlulela lomo. uma umuntu If umbona enenkinga la ngaphakathi problem inside uze there, ungamjaji do not adjudicate against it. uma umuntu umbona esesonweni mthandazise ungamjaji You must pray for that uma person. umbona umuntu enenkinga ethile mthandazise Do not ngoba because akuyena owakho person is not yours. kunabantu la phakathi Our wenu people abakhona are, as they are present here. abathwele They are iqalekiso carrying cases zemndeni and yabo justices of their Zobaba families, babo. of their forefathers, Nokhokho babo. of their predecessors. kunabantu abanenkinga People that are having asebehamba problems, inyanga they consulted the befuna Lord of ukuvusa Heavens. imizi They want to repeat into zabo zimnyama their matters are abanye tenable. babo Some of them bathole iqalekiso zabazali nezokhokho babo inherited the cases of their parents and their predecessors. ungamjaji umuntu Do not issue a verdict against somebody. nami ngangena kule ndawo I entered here. ngingekho I 100% was not ezinye izinto everything. zisuke sengikhona kulolu hambo When I was on the uNkulunkulu journey, wangeza uNkulunkulu God sengikhona acquitted kulolu me. hambo When I was on ezinye the izinto journey already, some of the singena things kule ndawo we kaJehova enter here on this place That's why of God. uNkulunkulu mawuya God, if you are going eBhayibhelini to the scriptures yamaJuda of the Jewish community, uthi uJehova God said, oh Nkosi ngisize baba help me, all laba bantu baphe these indlebe people, kamoya give them spiritual khuluma izinto ears. kamoya akuyena umuntu weBhayibheli Not a theologian. uthi uJehova God said, zanini kimi come to me, nina nonke all of you enikhatheleyo that are sick and tired. nenisindwayo That, noma ninjani irrespective noma of nibaniniki what your condition kodwa was, zanini kimi come to John. noma ninjani Irrespective of ake how you look, ngikuphe let ubufakazi me give you a testimony. abehluleli basemhlabeni ngime kahle namhlanje ngime kahle namhlanje la ngoba ngikhuluma ngezinto Speak about things engibuya kuzo that I have experienced. ngoba sometimes awukwazi ukusiza abantu ungazange udlule You've ehlane. experienced there by the wilderness. ube wedwa ehlane kubhethe izinto uthi uyabheka umuzi wakini uyafa uthi uyabheka uganwa uthi uyabheka uyasebenza imali ayihlangani uthi uyabheka bakubize ngesehluleko semndenini Even within the family. abanye abantu bacabanga ukuthi inkinga zizoqeda ngawe inkinga sometimes are not meant ufakwa esikoleni university institutionalized. sidlula einkingeni You are part siyangena einkingeni problems we enter there. kodwa ngifuna ukutshela I want to tell you noma something. yiphi inkinga khona Irrespective of what the awuwedwa problem is. zikhona idalwa zakhe eduze kwakho akhona amathongo eduze kwakho zikhona idalwa ekamoya eduze kwakho Spiritual messengers are in your noma business. bangakujaja Nebahlulela. don't judge anyone Ungahluleli umuntu. uyangibona mhlanje They say ngimi the la prophet today is there.
Musa kaJehova. It's the generosity of Umusa God. kaJehova. The generosity of God. Angeke uJehova Cannot God azise umusa wakhe the mercy to you ungazange wenze if lutho. you did not do anything. Umusa siwuthola ngoba khona esikwenzile. Because we did some transgression. Kunababulala. There are killers here. Kuneyinkabi There la. are hitmen. Bekuzinkabi. They used to be hitmen. Abanye bebeshaya Some of induku. them they Abanye kade bethakatha. some were practicing Abanye kade befeba. Abanye benamadoda awu-3. Abanye kungamasoka amanyala. Kodwa beze la ukuzogezwa kule ndawo. Abanye kade kungamasela. Abanye kade bentshontsha. Kodwa ngoba uJehova uthi zanini kimi nina nonke nikhathalele. Akekho umuntu oneright yokwehlulela omunye umuntu endaweni kaNkulunkulu. Munye kuphela umehluleli. Lalela-ke okwesibili, angigunyazi ukuthi abantu abadla izono esontweni bese bethi umprofethi uthe. The prophet has authorized it. Ngisho lapha ekhaya Viewers at home, ungibhekile umbukeli. Ungabe useDurban, ungabe useSwaziland, ungabe useJoburg, ungabe useFree State, ungabe useMpumalanga. Ngikhuluma iqiniso linjalo ngoba iqiniso engalithola langenza ngaba umuntu, langenza ngabazi abazali bami, langenza ngabazi abafowethu, langenza ngamazi uNkulunkulu, langenza ngamazi omunye umuntu ukuthi kumele ngimhloniphe. There are people that I must respect them. See. Okay, ake ngiqalele. Uma uzumlando eBhayibheli amaJuda. History in the Bible, uNkulunkulu mayewakhipha eEgypt. He rescued them from Wabandlulisa Egypt. ehlane. They passed through the valley. Ihlane The elinenyoka. valley there was snakes Ihlane there. alinamanzi There was sometimes. no water Ihlane alinakudla sometimes. There was no food. Kodwa uNkulunkulu hayi ukuthi wayengekho. Wayekhona kulelo God hlane. was present within the wilderness. Wayebandlulisa ukuthi balazi ihlane. To experience the desert and the wilderness. Makhulunywa ngendlala ukusho ukuthi mina ngake ngilale ngingadlile. Sometimes Mina ngake ngihambe ngqongqoza ngicela ukudla ngicelela izingane zami ukuthi ilale idlile. Kwakwenzeka ukuthi mina ngake ngilale nendoda engayithandi kodwa ngenxa yendlala. Because of starvation. Ihlane lelo. That is a wilderness. Ngake ngimthande mina umuntu ngifuna imali yokudla ngithi mangilele embhedeni uma eza ethi uzongishaya ukhisi ngibhekele. I'll face that side. Ihlane lelo. That is wilderness. Ngake ngihlale mina ngingabi nayo imali yerent ngicabange ngina perfume. Not deodorant. Ihlane lelo. That is a wilderness. Siyandlula ehlane. We are passing through those experiences. Ehlane elasithola khona amandla. Where we get the power from. Umuntu ongazange adlule ehlane uyashesha ukuwa noma ngaba nemali uwamanje kodwa umuntu odlule enhluphekweni akafisi ukubuyela emuva Cannot go backward. ngoba uyayazi inhlupheko yasehlane. Experience the wilderness. Kodwa umuntu ongayazi inhlupheko wenza noma kanjani nangemali uyisebenzisa noma kanjani uyidla nabangani. Uyabona wena njengoba udakwa nje ebhotini ugcwalisa amatafula kuseyilihlane lelo uzodlula kulona lelo hlane. Ngithi kumele wedlule kulelo hlane. Uyabona wena njengoba njengamanje ubhizi neyikhebeleshe neyifebe umuzi wakini ufa kuseyihlane lelo njengoba ushintsha amantombazane njengamasokisi ukhohliwe ukuthi uzeleni la emhlabeni. Forgot what is it that you are brought in here for. Ngalo uNkulunkulu akusize ungakangena emgodini
usheshe God usheshe rescue uphume before ngoba you get- mhlawumbe angazi noma umusa kaJehova uyofika mercy, lapho where it's khona gonna come, ngoba umuzi where- wakini uyafa the home is isikhathi getting siyahamba destroyed. The child is unamfazi going to another one. kodwa ubhizi Very ngemali busy. imali Then the man- umsebenzi owunikezwa amadlozi wakho By your ancestors, eh. uqoqa intombi ezakho You are zonke collecting intombi all the women. Awunawo They are all ishindle yours. ekhaya Don't yokulala, have awunawo ngisho bedroom, umbhede. no bedroom, no bed at home. kukhona abantu abayisola kungasekho ukubuyela emuva athi umuntu inkosi yami pity. khona abakhona phakathi kwenze othi inkosi yami ukubani If ngangingaphuza utshwala I ngaba was not angikho la consuming, I ngikhona will not be wherever I am now. kukhona abantu la phakathi kwenu aba-rich Bajabile. abazalwa be-rich kodwa ngenxa yezinto ezabanamathela abanye benza izinto Some are doing things here ezazenziwa okhokho babo done by abazenzi their predecessors. It's yikho ngithi automatic. mina You wonikelela must pay off. mawubona ukuthi unenkinga yophuzo oludaka yaliyekeki wozala unikele ukhulume embengeni uthi ngicela abantu bakithi noma uthathe imbuzi ukuzela kimi uthi ngale mbuzi baba angiphuzi ngiyekula ngisathanda ukuphuza ngizonikelela abantu bakithi abambe emhlabeni bephuza utshwala ukuthi bagezwe phezu kwami imbuzi Goat.